bazalwane isikhathi sesambe kakhulu siyacela kubafowethu abahlabelelayo isikhathi sesambe kakhulu akuqali lokhu gogo akushoyo bazalwane sengilungisela ubaba uSinya kuthatha indawo sike sathi masigcoka baba uSinya nabo bishop uShongwe ubishop umthimkhulu sike sakhumbuzana uVA wayengena ngisho ephulampuleni la wayengena akucheke ukuthi mkhulu simelana uplus unawo la bowuzomuzwa akuhlawula khona ulapho wayecheka uVA wayecheka nokuthi ugacile sisesodweni kanje so lokho kwenza ugogo akusinto entsha abazalwane futhi ningaphatheki kabi ukuthi nje sihleleke sibe right njengoba sithi sisahamba kuyo le ndlela vele ababesiphethe phambili babekwenza lokhu ugogo akukhulumayo haleluya bazalwane sesingena emsebenzini lo osinamo ngisuse eGoli eSouth Africa wangiletha la ukuthi ngizoba ufakazi ukuthi babulukhele ngempela uyithathile lengubo nomama ngendlela yaseSikoveni ngiyacela ukuthi ugosa ke abese uyasilungisela eminyango noma mangabakhona bangaphandle bangene kodwa siyazi ukuthi uma uSinya sekamela ayisapho akusekho up and down siyavala nje until aze aqede sizongena ke bazalwane lapha ku section number 9 ekuyinkonzo yolwembeso esizoyiholelwa umholi wethu ke bazalwane uhamba phambi kwethu okunguyena uSenior Bishop JJ Mashinini singakahlabeleli bazalwane ngifuna ukushola amazwi uthi u1414 mkhulu Senior Guliwe uthi u1414 kuSamuel uNkulunkulu akakususa ukuphila kodwa uNkulunkulu ukhamba amasu ukuthi lo ongumcoshwa la kodwa kuye angabe yini umcoshwa ngiyapompa emshini kulwe ukuthi hamba lawo madla nakulomhlaba qhubeka kulomhlaba wenza umsebenzi wakho sicela ke siphakameni sonke simhlakanisi simhloniphe bese ugose eminyanga bese uyasivalela azoyenza umsebenzi naye awusukele emele
Angibingelele nami bazalwane. Ngesikhathi sikhane kakhulu 5. Ngempela ayisesilate kakhulu. Kanibonga amalikosi. Bingelela nami oBishop bonke, omama Bishop bonke, omengameli bonke, omama bongameli bonke, abefundisi bonke, omama befundisi bonke. Ayengithi all protocol observed. Bese ngibikelela inkanyezi yonke. Awunibahle bantu abantu. Alibonga malenkosi. Bese ngiza ngapha ama young lion. Hayi, wayengcwele. Nibahle. Alibonga malenkosi. Nondaba. Siyathokoza. Sibonga ukuba khona kangwani. Sizogidisa la emzini wakho thina. Siyajabula kakhulu. Ngoba siyakwazi ukuthi indoda ephumayo. Amen. Ngabe khona abantu abanenhlanhla. Bayithole nje privilege ngomunye umuntu. Alibonga malenkosi. Uyabona ubaba lo umholi wakho ukhele. Abonge wena. Abonge nje ucili. Nobongane lo uStala. Siyabonga ukuthi wena umholo ofana nalo babukhele. Njengathi thina besingakwazi vele. Asibonanga noma kuphi na kuphi kodwa ngalabaholi bakho usuthola umusa. Alibonga malenkosi. Uyabona ukuthi kanhleli emndeni yakho babuka usho ukuthi ya kwaba kuhle ngathi. Alibonga malenkosi. Ingathi ke uNkulunkulu anganenza kahle. Ngiyabonga kakhulu bantu abama ngisayina kakhulu ekukhulumeni ngoba sekukhulunyiwe kakhulu emazwini onke akhulunyiwe. Ngithande lezwi elikhulunywa babushome elithi ukukhuluma kwenu akushintshwe kusukela manje. Amen. Lena sifundile uKolose 4 ukukhuluma kwenu akungabe kusafana nakuqala. Alibonga malenkosi. Sisesikhathini bazalwane lapho wonke umuntu uyafuna ukubala phezulu. Wonke umuntu uyafuna ukuyimbatha le ngubo zoyimbatha. Kodwa ke uma umbatha le ngubo ukhona iduty noma khona umsebenzi oba khona. Ngoba uma usumbethele ngubo okwakho ufuna wazi ukuthi uyimbatheleni le ngubo. Ayihlobisi le ngubo babukhele. Ayizukwenza ukuthi uma ungakwazi ukukhuluma bese uyaqala lapho ufunda ukukhuluma. Uma ungakwazi ukukhuluma ngeke ukhulume ngisho usumbethele ngubo. Mama ukhele uma ungahloniphi ngeke uhloniphe noma usumbethele ngubo. Uma uzobathanda abantu uzobathanda noma usumbethele ngubo. Ngakho le ngubo ayiyona eyokuthi izokwenza ukuthi wena bese uba ngcono kwabanye. Amen. Khona le tendency embi eyayibe siba khona engathi uma usumbethele ngubo wena so ngathi uthe one step ahead kwabanye. No bazalwane. La uthi indaba kaMateyu 5 mina kaMateyu 28 verse 19 uthi uJesu ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni. Ngakho ngithi kini hambani nishumayele
ezizweni zonke uba bonke abantu baphenduke bathi bangaphenduka bese babhabhadisa egameni likaJesu bese bafundisa ukugcina konke. Amen. Yilo esikwenzayo uJesu asithume kona ukuthi nifundise baholi ukuthi ukugcina izwi kaNkulunkulu uhanjwa kanjani. Sebenzi wakho bakuqhele ukuthi ufide umhlambi kaNkulunkulu. Welusa umhlambi kaNkulunkulu. Umhlambi kaNkulunkulu awungasweli. Uma babucinda aphumile angale eSouth Africa, iJudiya kayingamsweli umholi. Wenze lokho ngoba afuna ukuthi ngapha isikhala sivaleke. Alibongama lenkosi. Okufuna ukuqapheleke bawa wami lokho. Yabona ukuswela namuhla. Bantu bazokwethemba ninoma ngwakakho. Banethembe kangangoba bazawuthi abanye hayi ake nisithathe nisifundise. Bathi bafundise kanti wena ufundisekanga. Uzabafundisani ungafundisekanga? Bathatha abantu bathi hayi bakuqhele nomama ake nisiqeqeshe. Uzabaqeqesha kanjani maqeqeshekile wena? Kubizwa ukuthi akube ukuqeqeshekayo andukuzoqeqesha abanye. Fundiseka wena andukuzofundisa abanye. Alibongama lenkosi. Lengubo nogcobo okunikezwa lona namuhla anointing ayihambi yodwa baholi bami. Anointing usually ihamba negift. Ayikazi ihambe yodwa. Ugqobo lohamba nani lesiphiwo sakho. Why izimatane lezinto ugift ihambe nogqobo. Ukumbona umuntu uma sawile ekholweni. Kodwa lesiphiwo sakhe siloku sikhona akasathi utshwala lapha kodwa nakabe bejabe umthandazo lokathandazela abantu ngoba lesiphiwo sisekhona kodwa logqobo sekusukile. Hayi ngizweni bazana. Ugqobo luhamba nalesiphiwo. Ngakho uqaphela ukuthi kungabi khona ukuhlukana kwalezinto. Alibongama lenkosi. Uma ugqobo lukuwe yenza ukuthi lesiphiwo sinamathele ugqobeni. Ingahlukana lezinto ngoba uzasenzela amathayithayi kusasa. Alibongama lenkosi. Bese sibuya nawe uyabona ke izwi leli elidala esalijelwa komkhulu lika 22 ku 28 ukungasusa ikhompani esidala. Yiso lesi esenza ukuthi sibe la namhlanje. Sibambe lokho omkhulu baba nebed lakha zange babe nenhlanhla njengani njengathi ababaka nezinto labantu abadala laba bebasihola abanye bebangana imoto bahambisa ivangeli ngamabhayisikili nangenyawo kodwa balihambisa ivangeli omama abakaze bakhala abakaze bakhononde thina sinenhlanhla sinako konke kodwa ukuhambisa ivangeli ngendlela eyiyona siyahluleka. Alibongama lenkosi. Ngizothi babuqhele la kaMalinda njengoba namhla sikubeka alokho lobuzwakala kwaMalinda awuzuze ubonisa ukuthi namhla ukugcwala kwethu sila nawo umphumela. Alibongama lenkosi. NgizoseJudiya siyabonga bongani siyabonga sitalo ninomfowenu uPhungiliji siyabonga. Angiyabona ukuthi ngiyabazi uMkiliji lo oshaya izingoma ayithindezele uyemumazi kahle ukuthi uMkiliji. Alibongama lenkosi. So ngiyabonga kakhulu boqindi ukuthi bambeni le vangeli nalithatha kuboyihlobeni nalithatha kuyihlo omkhulu indoda endala thina esathi masifuthwa sathola bona. Alibongama lenkosi. Sebancane nesebafana kodwa sibonga ukuthi namhla sesikhona sihamba kanye nani kule ndlela. Muzwa kaNgwane nonke obishop onke kusukela kwabomgazi namabishop onke akaNgwane kushayisana phezu kwesinye baholi babo. Siyabonga kakhulu ukuthi silana namhlanje sizonibungaza uNkulunkulu anenze kahle kithi sonke esiqhamuka ngaphandle eThekwini eZululand
Gauteng, Mpumalanga Lowveld, Highveld, siyabonga kakhulu. Ngithanda ukuxolisela ubabdala bazalwane uBishop ngoba ngabula. Bishop ke Mamanyolo hayi usebiyele dadali. Usebiyele eMlambithi. Sewumuntu wakwaZulu manje ke ingaba ngekho la isimo siyamphikisa kakhulu ngoba uthuthe kulelo viki. Manje kusemapeketwane usabamba iyayeka. Uthi ngixolisele kakhulu uCindi ukuthi ngako angekho la otherwise ngawukhona la. Alibonke amalekhosi. So ngiyabonga kakhulu kithi nonke baholi. Ngicela ke ngesabelelo simnandi bese baphakama abaholi beza la sesiyaphakama sonke sezohlonipha ukufunda kwabo. Ngicela ke bese sifundela ke incwadi lezi ezifundwayo Genesis kanye noIsaiah njengoba nizazi. Abantwana Genesis chapter 41, character 7, ukuphakanyiswa kaJosefa. Lelizwi labalihle emehlweni kaFaro nasemehlweni ezinceku zakhe zonke. Wayesethi uFaro ezincekwini zakhe, singamthola yini umuntu onjalo onomoya kaNkulunkulu na? Wathi uFaro kuJosefa, njengoba uNkulunkulu ekwazise wena konke lokhu, akakho oqaphelayo ohlakaniphileyo njengawe. Wena uzakuba phezu kwendlu yami, ngezwi lakho bayakuhlelwa bonke abantu bami esihlalweni sobukhosi, uphela ngekuba mkhulu kunawe. Wathi uFaro kuJosefa, bheka sengikubeke phezu kwezwe lonke laseGibhithe. uFaro wayesekhumula indandatho yakhe esandleni sakhe, wayifaka esandleni sikaJosefa, wamembathisa izingubo zelinene elicolekileyo, wafaka umnaka wegolide entanyeni yakhe. Isaiah 22 verse 21 siyoma verse 23. Ngiyakumembathisa ingubo yakho, ngimqinise ngebhande lakho, nginikeze ukubusa kwakho esandleni sakhe, abe nguyise kwabakhileyo eJerusalema nakuyo indlu kwaJuda. Ngiyakubeka isihluthulelo sendlu kaDavide ehlombe lakhe,
uyakuvula kungavali umuntu, avale kungavuli umuntu. Ngiyakubethelisa okwesibhikili endaweni eqinileyo abe yisihlalo sobukhosi esikhazulayo endlini kayise. Siyabonga baholi. Baba uKhetho. Singiyaqala. Ngimi phambi kaJehova nebandla lonke elingcwele elingifakazi emsebenzini esuhlelelwe wona uJehova unikela umzalwane wethu umsebenzi ebandleni kaKristu wazuzela lona negazi lakhe elaphana lesiphambanweni. Bazalwane thina sonke singumsebenzi wezandla zikaJehova futhi ubukhona bethu emhlabeni kuyinjongo yakhe. Ngakho ngimile phambi kwenu ukuba ngifungise umzalwane ophambi wami. Manje ngiyathandaza ukuba uma wamukela lo msebenzi balingene lakho ziphendulele. Mina nokhululeko umlilo lukheke. Ngiyethembisa ukuthi ngizokwenza mina nokhululeko lukheke. Ngiyethembisa ukuthi ngizokulwela kungayijivazi uJehova nebandla kanye nomyeni wami. Kunzimo zonke enizohlangabezana nazo ngokusiza uJehova. Haleluya. Siyabonga ake niphuma bezana. Akusiphindele ngasho ngesitawela lo semnandi. Bese bayehla abaholi zibuye izingubo sizozibelela bese basivulela nje ingane sithi kujika lapha emnyango.
Mina ngeke ngikuhluphe kubhadela. Haleluya. Sengiyaqeda bazalwane. Njengoba sesiqhabe emnandi kangaka. Njengoba namhla sinikeza ubaba uKhele ingubo. Bayazi ke abazalwane lokhu le ndaba yaqala eThekwini. Ukuthi ke kusukela leso sikhathi uma ugqoka le ngubo yobukhosi usuthola i-driving license bawukhele awusanohamba nomshayeli eceleni usohamba wedwa usozodriver ukhululekile lapha ekhaya balikhele odongeni nangumfowenu sofika bona ukuthi hey ibandla lakho kanti lihleleke kangaka likhipha into ezinhle kangaka nasi isitifiketi esishoyo ukuthi namhla ubaba uEl uKhele nolady Rev NP uKhele ba-ordeniwe namhlanje officially ngokomthetho nasi isitifiketi. Siyabonga kakhulu siyadlula bazalwane njengoba sisuka la bazalwane ngimisa ubaba umshazi la ubaba uNzuza ngimisa la ngoba mama Nyoni iviki linodwa nje lenzayo kuphela nge-28 bazalwane sobe semlazi kwamama uKhumalo emanzini amancane lento tefubayo siyobe siphoswe yiyo le eThekwini emanzini amancane cela bonke abaphumelelayo nge-28 sehle bazalwane sibheke eThekwini siyobe silapho laba ke abazokhona ingathi bangafika ngomgqibelo ekuseni imini yonke siyoyiqeda kwabaphuma uTomama siyobuza nje mina usho njalo mshazi wathi ufisa ukuthi ukholi baseThekwini kanye nami sibe nje semagcekeni kwaphumana sibuze kanye nomndeni wonke alibonke amalenkosi nge-28 uSeptember angithi ngiyabonga baba wami sondelani lapha ndaba uma kudlula i-28 bazalwane ngomhla ka-12 October ngoba nasidwa kwi-28 sekuba i-high executive nge-5 ngomhla ka-12 October indlela zonke sibheke ePitori ezweni lomthetho eMamelodi nangubaba uMlomo nomama wakhe bayobe bambatha nabo inkosi njengabo laba abambathayo ebridge yenyanda lapha kwaBshabanga alibonke amalenkosi cela ukuthi ke baphumelelayo sonke kuphuke siye ePitori njengoba silala namhlanje nge-28 seThekwini luliviki eliyi-1 siyenze ngapha la siyoyivala khona bazalwane khona umengameli uNhlanzi khona la siyoyivala khona lapho-ke bebe sekuyi-finali i-cup final yokugcina nje siyayivala nami ngiyabonga kwebantu bami cela inkosi ithele umusa amen. Haleluya. Bazalwane siyacela umsindo bazalwane. Siyabonga kakhulu. Sicela umsindo bazalwane. Siyabonga kakhulu baba uSenior Bishop ubaba Mashinini emsebenzini asekasidlulise ku. Haleluya. Bazalwane ngicela ukwenza
ngicela ukwenza le declaration basho njalo ngesiLungu ngicela silaleleni bazalwane ngoba ikhona nje misconception engekho right angifuni ukuchaza ukuthi misconception isho ukuthini emva kwalokho ke ngiceliwe ubaba uGS angazi noma kuvela kuye ubaba uShandu noma kuvela kuRegine before siya emnikelweni sizophakamisa ubaba uShandu Reverend uTithi Mbatha kube khona azokhuluma naye angazi ukuthi kucelwe nguye noma bekuyiswa asazi kodwa khona afuna ukukudlulisa kodwa ke before siya lapho ngicela ukukwenza lokhu bazalwane ngicela nokukhuluma kube clear nasemzweni waseSwazini ngingenza i-declaration bazalwane ubaba wethu senior bishop Mashinini ulokho njalo akukhulumile futhi akakashintshi konke esikwenzayo njengoba sihamba kulendlela sisamile ezimisweni nasendleleni ka the late VA Sibiya ngicela ukuyenza lo declaration eSwaziland ukuthi uthe akazukumodify akazuku-add akazuku-subtract njengoba sila sisahamba evision nasemdleleni kababa uVA uSibiya sisame emisweni zakwaSibiya konke sikwenzayo sisamile kulaba siya khona uVA so akakashintshi lutho futhi akuzukushintsha lutho uhlala sho njalo baphuma Mashinini ngiyacela ukuthi lokho kucela ukungene kahle bazalwane ukuthi sisamile konke sokwenza sisahamba lapho ngiyacela ke baba uShandu uthwe anginike wena baba uNkosi njengoba phuma uGS uthi angazi ukuthi khona ufuna ukukhuluma so bese ke emva kwakhe ubaba uShandu sizofunda izwi uHebrew 13:16 bese bayalunga ama branch uzobe sekayawabiza ubaba uMabuza alunge ke nama envelope kanjalo siyazi ukuthi sisenkonzweni ye national amen